Mkungebe ngiyabonga dadewethu. Abantu bayazama ke ngamandla ukusixabanisa mina noma Ngobese. Hayi kimi khohlwa mfana wami akulula nje. Akulula ngoba izinto engizenzayo angiyithunywa. Ngiyayikhethela ngiyindoda. Uyabona njengoba ngasukumela izwe ngimncane kuze kube namhlanje. Abanye bangibona lapha ngoba sengilekelela uMangobese sekuyimabazi ubuso bami. Ubokuhlehla ubuyele ku2016 2017 uyofunda ama-post kaTshatha ukuthi uTshatha wayibhala thini mayikhuluma ngami. Abantu bengakangazi. Angifiki mina nokusebenzela umphakathi. Angifiki futhi nokuxovwa. Angixoveki, angithengeki. Ayikho imali elingana nobudoda bami. Angeke zibe khona. Wonke umuntu ofuna ukunginika imali ehamba nombandela ngiyayibonga. Umuntu onginika imali yokuthi angihambe nezinsizwa ngiyokwenza umsebenzi othile somewhere ngiyayemukela. Kodwa make yaba nombandela wathiwa kuyenza ukuthi ngaleyo mali angibe ngisayithatha ke leyo mali. Hayi namhlanje sukela ngimncane kabi. Niyabona udadewethu uMangobese ngingomunye wabantu abasuka kwaNongoma ngeyami imali njalo mayebize imarch ngize la. Leyandoda iyahlupha, leyandoda leyana. Ukhona umuntu ohlala ethatha impepho yakubo nje ezoyishisela bonke abantu. Kanti impepho kuyona niyasemsamo bakwethu. Njalo le ndoda ishisa impepho le ndoda leyo. Hey ungathwali ngathi wendoda. Siyabonga lapho mfowethu siyabonga akwedlule lokho bafowethu. Mina isiphiwe uNkulunkulu angiphe sona emhlabeni uthando. Ngiyesekana mina bafowethu ngeseka ngisho abantu abangengeseki mina sidala. Ngisho ngangeseki mina yoqhubeka ngweseke udu. Ngiyesekana njengoba nibona ngihlanganisa izinsizwa lapha phezulu angiyena umnikazi wale March. Ngizokwenza engakwenza ngomhla ka24 March 2025 mhla izalwa lenhlangano okuthiwa iMarch and March. Ngafika ngazoyeseka namhlanje ngithatha izinsizwa ezigibelela ngemali yazo eshiya imndeni yazo eshiya abazali bazo eshiya izingane zazo zathi sizomlalela uphakela umthakathi mayetha kuyosekwa lenkosazana. Uma uthi ke wena uzama ukungixabanisa naye uzoxabana wedwa nomoya omubi. Mina ngikhulumi noma Ngobese zonke izinsuku ngoba ungumfazi womuntu. Ngeke ngikhulume naye zonke izinsuku kodwa umyeni wakhe ngiyakhuluma naye. Ngiyameseka akusoze futhi kwaba nengxabano phakathi kwethu ngeke kuze kwenzeke. Mina ngiyindoda ngafundisa ukuthi ubudoda yini. Ngeke ngihlale ngimnamathele emfazini womuntu. Manje manje ngangibona eduze kwakhe ingoba umfazi womuntu. Ngeke ngikwazi ukuhlala nginamathele kuyena. So bonke ke laba abakhathazekile ngicela behlisa umoya. Laba abakhathazeke ngempela ngicela behlisa umoya. Wena onomoya omubi khululeka. Umoya omubi into nje yayikhona kusekhona ushaka lapha ezweni. Into engeke iphele.